ubusucabanga ukuthi amathonga wakho uyawaphupha nahana hore badimo ba hao tlo ba lola abakini bayokuvakashela ba heno ba tlo etela abakini bakunikeza inhlanhla uhambo lalo uyindoda mahlono lo monna ungena order o sena maitshwaro sithi silele ebusuku wena ulele sibusiu amadlozi afuna ukukubusisa ebusuku wena uhleze ezipotini awunamali njengamanje awuwakhile umusi awunalutho haona sipe kodwa udakiwe tahile umfazi wakho uyozufe kuyibhodlela usadi a utlo shole le botlolo la bojwana uyofika uthini o tlo fihla o reng ko baba bakho ko bontata ba hao wenzani emhlabeni wensele lefatsheng wawukhulusa umuzi wena o hodisitse motse na walibala manyana wentse seng naphambili le kopeng uyodibana nomphumela o tlo kopana le wamanyala wakhe seno anza se etsa sa karabo ya uma wenza amanyala la emhlabeni ha o etsa sebe mo lefatsheng nangale le ka ntlhela uyowazuza lawo o manyala tlo kira mandibitseo ngeke udibane namathonga wakho o ka se kopane le badimo uyobuya uzopoka o tlo khutlo ba sepo ngeke o ungene ka se kene abantu batho bayahlupha abantu bahlupha ba ngoba bafuna iqiniso ba batle nnete abantu bafuna ukupretenda batho ba tla iketsi ngisho emndenini bayapretendana kodwa bafuna inhlanhla abazwana egcekeni baze baqhawulane bagawula ka kanti inhliziyo pelo tsa bona ithi ho pelo tsa bona la emhlabeni mo lefatsheng themba umuntu ka tshepa motho don't trust anyone ka tshepa motho themba uNkulunkulu kuphela la tshepa modimo fela angiphinde futhi kuwele kwemntana la mo la komhlaba mo lefatsheng mo ngesilungu ka sekgowa don't trust anyone o ska tshepa motho ngisho umfowenu ungamthembi la butwa mthande ha o morate udadewenu umthande a uso ha o Kodwa morate ungamthembi. o ska mo tshepa baningi abantu abafile bebulawa batho ba odadewabo bangata ba abafowabo untshileng ba bolaile ke babuti ba bona le Nanamhlanje. bausi le ka jeko uJosepha Joseph abafowabo babuti ba ha bamthatha ba monkile bamfaka emgodini ba nkenya mosimo abaphuma esiswini naye ba tswampeng le yena baze bamthengisa ba mo rekisa kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu ke a mo rata modimo ngoba uyayishintsha izinto ba no change dilo akugcina intando yomuntu ha o fetse ka njoba nakuwe ngeke ugcine intando yomuntu ngiyaprofeta thato ya motho abafowabo babuti ba hae bephuma kwesisodwa isibeletho ba tswampeng e nngwe bathengisa ngaye ba reki ba mo rekisitse inhliziyo embi pelo ye mpe umphumela wayo moputso wa yona ikhesi ke sebe alekiso sebe uKhayini kaine ngenxa yokungahlambuluki go ka se hlapologa wagcina ebulala umfowabo bolaile abuti wa hae waze wamgqiba a mmoloka igazi lomuntu liyakhuluma madi ya motho a bua awubokwazi o nne o tseba seo mawuke wabulala umuntu ha o kile wa bolaya motho alikakakhulumi ha e so bue ungacabanga ukuthi hayi ngeke likhulume o ska nagana gore a ka se bue igazi lisamemeza madi a salla ayengitshela mamela ko o jwetse mawuke wabulala umuntu ha o kile wa bolaya motho kwathuleka ha o tholela ungacabanga ukuthi kuyohlala kuthulekile o ska nagana gore o tlo dula go thotse igazi lakhe lisakhuluma phambi kaJehova madi a hae a santsane a llapela manje modimo iqeda ukuphendulwa emazulwini ha le setse le fetsa go harabiwa le modimo sazobuya le sa tlo gutla isiqalekiso phe kwakho sebe se se o tla godimo vuma ga gago. kusemanje dumela go sa le gananong nansi indawo yenhlambuluko ke ena poleke ya Ngabulala tlhapologo. umuntu. ke bolaile baba motho umprofeti tate moprofeti ngingenza njani ke etse jwang ngathuka ke rugile ngingena esiqalekisweni ke kene sebeng sokuchitha igazi sa o ntsha madi ngenze ngimisele lokho la ke emetshetsetse ntho ngoba gobane ungacabangi o seka nagana ukuthi leli gazi gore madi a owalichitha o wa ntsholotseng liphumlile
a phomotse ungarelax kwamanje o kana wa dula hane kodwa jwale lisazophendula le santsane le tlo ho bua maliphendulwa ha le arabo amatafula kuwe tafula ho ayobheka phambili a tlo sheba ko le ndoda Monna wa- owayibulala Ombulayileyo. wayidlisa upoison Sisitse chefu. ngoba ufuna imali Abantu badla ditjhelete. angishumane enqabeni kuphela la Enqabeni. ngishumane kubantu bonke abangibhekile Rara le le- ndoda Monna wa- owayisisa umhlaba Omuzwisa- wayibulala Ombulayileyo. wenkosikazi Mosadi. ngoba ufuna imali Abantu badla ditjhelete. your days are numbered Athathe wabadile igazi layo Madi ya hao. lisakhuluma Le asantsana bua. ezweni likamoya Lehodimong. lizophendulwa Litlo araba. uma liphendulwa Liarabile. kuzoba mnyama kuwe Kuzoba uthule. phenduka Change. kusasemanje Usale jwalo. ngiyamemezela Ngiyabula. kubantu bonke Ukuthi bonke. abakhona kule ndawo Limbona. ngithi mina Yana phenduka chencha Hlambuluka. sokoloa hey mina ngihlala nengelosi nna ke dula le mangelo ngisho la ngihlala khona endlini le mo ke dulang teng ukuthi ngeke ngikutshele ka se o jwetse kunezinto ezenzakalayo Hona le dintho tse noma etsahalayo. ngihlezi endlini La ke dutse ka kuney'thunywa ey'fikayo Hona le badimo ba engiyibona fikayo. ngamehlo La ke bona ngamehlo. zikhulume nami Babuelele. zithi mfana khuluma iqiniso Babua nnete. sisazokunikeza amandla aphindaphindiwe ngenxa yeqiniso usazobabusisa abantu ngenxa yokuthi uyalimela iqiniso I don't care abafuna ngiprofethe namhlanje abaphakamise izandla namhlanje ngithi ngiprofethe inhlanhla phe kwakho ngiprofethe imoto phe kwakho ngiprofethe imali phe kwakho ngiprofethe umsebenzi phe kwakho ngiprofethe ukuphila phe kwakho ngiyaprofetha amathambo omileyo ngiyawavusa namhlanje ngiyaprofetha mawavuswe mawavuswe lapho komile khona namhlanje ngithi akube manzi namhlanje imvula mayine namhlanje la kunesomiso khona la kunesomiso khona awungisi ukuthi ngithini la kunesomiso khona namhlanje ngiyaprofetha ngithi mayini imvula mayizi imvula mayizi imvula yayibusiso mamajalo into engithunyiwe namhlanje ukuzoprofetha isibusiso phekwakho masehlale phekwakho mawuvuka umuzi kayihlo mawuza umsebenzi mawuvuka umsamo wakini ekhaya ngoba makufa umsamo ngeke kulunge lutho makufa umsamo nempilo yakhe izokufa namhlanje mawuvusa umsamo wakini ekhaya ngehlisela isibusiso mawuvusa umsamo wakini ekhaya ngizothi namhlanje yonke imidliwa onke amanzi amnyama afakwe emndenini wakini awaphume get out get out get out get out get out sengathi ungachitha ngezandla uthi awahambe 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 wathi ayibuyise iy'thunywa zakithi engaphandle entabeni ezathotshulwayo ezaphendulwa masise nenhlanhla ingelosi kababa wami kamoya mayibabuyise ngifuna lo kade ebanjiwe uphi nangilo ubanoze ya nangu buyisa ngapha mntwana What transpired? moya wasezulwini Spirit of the heavenly realms wena wangivuse ekufeni directed the prophet. zulu eliphezulu Planet heaven. abanye
phezulu eduma phansi from below ndumandumane yaduma ezizweni to the nation. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga Our Majesty King, mvenqangi Alpha and Omega, wena wawukhona amandulo there by the end. ngiyabubula ngiseqabeni lapho wangibeka Where khona you planted me, makwenzeka let the ummangaliso miracle take place here. ngiyathandaza Pray. ngalamzuzu This moment, baba ungivuse you ekufeni resurrected wambuyisela wona lo for msebenzi this mission. That I ebengingakawufezi was not complete. sebenza moya namhlanje Spirit today. sebenza moya kaJehova Spirit of Jehovah. moya wasemandulo Spirit of the ancients. moya wayithunywa Spirit of the messenger. makaphilisa lamntwana Oh, deliver the child. kahleke uzozwa ke kahleke ngifuna ukubamba lento I want to ngiyakukhipha pray. ezweni lobumnyama Cast you out of ngiyakukhipha the realm. yashalado nasoke niyayibona manje Sinner, yes nansoke akutiyebona nansi inyoka the serpent, it's a snake no, it's a snake no, it's a snake no, it's a snake no. it's a snake yasha Benny. yasha Benny. yabona yasha Benny. yasha Benny. yasha Benny. yasha Benny. yes nansoke yes nansoke yes nansoke it's snake No. it's a snake No. lo moya wenyoka phela uyaphuma Serpent. uyasha Benny. uyasha Benny. uyasha Benny. uyasha Benny. uyasha uyasha ngifuna ukukhombisa I want to prove it to you. nazoke iyasha Benny, yes nazoke there is it. nazoke nazoke akithi yabona Can we hear, see? ilomsamo obumnyama Evil old. buyisa intambo yami lapho buyisa intambo yami Master, please. mlatse phansi bengifuna ukukhombisa mlatse Just phansi want to prove mlatse it. phansi Oh, there is leaflet now. wena ntambo bashop nangomunye ngishilo kathi namhlanje ngibhidliza imsamo yobumnyama I destroy evil old. nangomunye iyamsasha ingelosi ngibuyisela phambili Searching, wena ntambo your strength. mawungabi intambo The ordinary strength. namhlanje uyakhululwa mntanami nansi intambo uyakuphilisa namhlanje Deliver you. uyakuphilisa namhlanje ngifaka intambo leyo uyaphilisa He's getting healed. wathi ngisize baba Holy Father, 2025 2025. makuvuleka inhlanhla My yami luck is be activated. zonke izinto zami ayivuleke Everything of man must be unleashed. ithi mama kancane baba uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga Our Majesty King, mvenqangi Alpha and Omega, uNkulunkulu obaba God of our forefathers, uNkulunkulu okhokho God of our predecessors, uNkulunkulu God okhokhokazi of our predecessors, uNkulunkulu weintaba God of the mountains, uNkulunkulu wemfula God of the rivers, uNkulunkulu welanga nenyanga God of the sun, uNkulunkulu wezinkanyezi God of the wena ohleze ezweni likamoya on the realm of the spirit, mahlulelo olungileyo good adjudicate, uNkulunkulu weyidalwa eziphilayo neyingasekho emhlabeni and no more. lo mntwana The child, lento emhluphayo what is bothering, ngiyambusisa namhlanje blessing her today ngale ntambo through the strip, moya wokuphila spirit of deliverance, mawehlele kuye very discerning, moya wenyoka spirit of serpent, awunasabelo don't have ngale ntambo through the strip, ngiyakubopha tying you up. awunakumcindezela lo mntwana Cannot suppress the child. ngivula izinto I zakho activate the matter. ngivula inhlanhla yakho I activate her life. mawuphumelele Succeed. ubani Natasha. yes babe yes yes Bemehlweni tram bemehlweni Prophet. bemehlweni Confront the prophet. bemehlweni mina Frankly, you must. bemehlweni manzam today Namhlanje, nanku umoya wokuphila spirit of deliverance, nanti ichibi the holy water, ichibi
Holy water. nanso ke ulimi lwayo The nantu tongue. ulimi lwenyoka The liphuma tongue of a serpent. nalo ulimi lwenyoka uyabona nalo ulimi lwenyoka Can you see the tongue? nansi ikhipha ulimi ngaphakathi Out the tongue. nansi iyalikhipha ulimi Taking out the tongue. iyalikhipha ulimi Showing out the tongue. moya wokuphila Spirit of deliverance. yes nanso ke pop pop yes nansi iphuma nanso ke yes nansi iyaphuma lenyoka iyaphuma Going out iphuma ngolimi iphuma ngomlomo through the mouth. nanso iphuma ngomlomo nanso iphuma ngomlomo nayiphuma ngomlomo nayiphuma ngomlomo nayiphuma ngomlomo nayiphuma ngomlomo nayiphuma ngomlomo nanso iphuma ngomlomo nanso iphuma ngomlomo yes nanso ke iphuma iyaphuma izawuphuma iziphelele Out completely. iphuma kancane Gradually it will do so. izawuphuma iziphelele iphuma ngolimi iphuma ngomlomo Through the tongue and the mouth. yes nanso nalo ulimi nansi inyakazisa ulimi nayo inyakazisa ulimi nansi inyakazisa ulimi nansi inyakazisa ulimi nansi inyakazisa ulimi iyaphuma yes ahlala phansi yes Down flat. iyamsebenza insebenzo yami Material is working on. lathe phansi Let us sleep down flat. umsebenza thatha umpopho ubeke kunye The mic against. okay yeah yes nanso ke amanzi Water, please. ubani igama lakhe Natasha. Natasha Natasha. vuka namhlanje Wake uphilisiwe up. We are delivered. namhlanje today. uphilisiwe We are healed. Come. Come to the prophet. Natasha stand up Natasha. bonga akumihlamba Give a round of applause. akumihlamba Applause. Ibole athi ihlupho kunje so mama museje dala ihlupho wacha wena vemba lake akaphumla ke prosper wazi yize ilife yani mini hayi ha Nkosi zonke into zazovuleka Matters will be Okay. unleashed. sit down mntanami ohlala phansi ngizokubona after church mama Emva kwenkonzo. after nkonzo Lady. before ngiqala ama one on one ungibone nawe yesu yes Come with her. yeah uhamba noba lo mntwana Who's with this one? woza mama come forward Lady, he's upon me. sabona mama Hey, mommy. yebo njani mama Ngiyaphila baba. How are you? uthwakayi Where to come? uphumaphi Ngiphume eJiphi baba. Come eJiphi uyini lo nawe here. What Umntana- relationship do you have? uright uhlushwa yintoni What is Uhlushwa bothering her? ikhanda isikhathi esiningakabona sesikolweni. oh something wrong Go on, mama. Yebo. sizayisolva namhlanje It will iproblem be yakho resolved today. Yebo baba. Siyabonga. uyazwa mama Yebo baba. uDr X I'm Dr. Yebo baba.
akhona okokufa It's not Yeah, for Baba. death. kodwa okokuthi kubonakaliswa amandla asenqabini. Yeah, Power of Baba. this church must be known to the humankind. Leli khanda Hello. ngibamba leli khanda I catch it. thatha umbhobho beke kuleya ngane Put him on. kahle ke qala befo mama sit down hlala phansi khona la Get seated, lady. wena baba wangivuse ekufeni Gentle. Father who rose me from the earth, wahlula izibhamu you failed the conscience. phezu kwalomntwana Upon the child here, ungehluleka cannot fail. ukuze bakholwe laba So that bantu they can believe ukuthi ungithumile that you send a prophet, yenza imangaliso perform miracle zikamoya of the Spirit. sebenza moya Holy kulomntwana Spirit accomplish the mission. Sebenza upon the moya child. kulomntwana. Holy Spirit operate. Moya upon the wamandla. child. Spirit of the Moya power. wokuphila. Spirit of deliverance. njengamanje Right now, phekwa lowo mntwana nimbambile Upon the child. ngehlisela amandla miyake kanjalo qala kancane suka kancane kuye omunye ame ngaphi ya kanjalo nantsho lento ngiyasebenza iyasha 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 nantsho iyasha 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 iyapum nantsho iyasha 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 iyapum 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 akudimihlaba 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 yasha yasha nantsho lento uyabona mama kwenzalani yasha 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 yabona ngifuna kuqala ukuyihlukumeza lento I want ngoba to- nayo kade ngihlukumeza I want to harass nami them. kumele ngihlukumeze Let kuqala me just ngingakayifiki before I cast it uyisa out. intambo yami la My straight, please. wena ntambo Yes, bro. ungabi intambo yasemhlabeni Ordinary strip. ngibopha yonke imimoya I tie up all the evil spirits. sizamfaka le ntambo Or put on the strip. nimfaka le ntambo le izonyakaza le moya mfake le ntambo le Spirits, izonyakaza le moya put it on. mama ufuna aphile Do you want her to be delivered? ufuna aphila kuhle mntwana Do you want Yeah, her to Baba, be ngifuna healed? aphile. ngithi ngisize mprofeti Heal me, Season prophet. prophet. kahle buyani ngapha ke ya babeni kahle ninami imoya Evil spirit eniphethe lo mntwana possessing the child. namhlanje liphelwa isikhathi Your time is due. ngamandla kamprofeti Power of prophet. nantsho-ke waza ya isephansi mbambeni nje iy'nyawo nibambe izandla The legs and the Pop, pop. hands. nifunani la nifunani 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 What do you want? nifunani nenzani nenzani la nenzani nenzani la nenza kulo mzimba nifuna kwathani nifuna kwathani nisho kwathani niyasebenza niyasebenza nivalile ngiyanishisa la I'm begging you. ngiyanishisa I'm begging you. phumani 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 ufaka bani nifaka bani nifaka bani owaphi lo baba owaphi Who's the father? Sokuthi ngihlala nobaba abantwana naye umntwana ubani onifakile Who put you in? okay okay angathi okay what's up no angilokhuze angingaze ngilokhuze ngagule Let me- niyasha la niyaphuma niyekeleni aphumelele yelani yasha yasha phumani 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 Get up here. yes sayihlamba Give a round of applause. imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala awu imisebenzi yabonakala awushaya izandla phezulu awukikitha wizwe awushaya izandla awukikitha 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 Aye, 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 aye.
hambise lapha awushaya izandla phezulu awungikitha ngizwe awungikitha ngizwe Ngiyakubingelela baba. yebo Baba kudala ngihamba nawe le ndlela soloku ngasuka nawe kaShembe. Ngila ekhaya. Sekwenzeka okuningi empilweni yami. Kunzima. Kodwa ngengilozi yasenqabeni uNkulunkulu wangibusisa. Nginomuzi, angisebenza umlungu kodwa nginomuzi. Nginomuzi nje angihlali nje emkhukhwini Nkosi yami ngihlala nabelungu. Esimeni engikuso uNkulunkulu wangibusisa nginemonto. Ngithenge ikhandlela. Abaningi bayangazi ngithenge ikhandlela la umprofeti ethi asithenga ikhandlela. Ungithintile nje mayethi kunosiso watholakala isilwane. Yini kati? Baba umprofeti ngithe maliphela nje ikhandlela. Kwaphuma inyoka emzini wami. Wakwezwa kuthi uphuma inyoka. yezwa nikodwa La utlwa na. uphu amen kini Amenuka. maphuma inyoka uphu amen How to know ha amenuka? Ngizoza ngiphazanyiswe imoto nje namhlanje ekseni ngebhetri. Ngizoza nalo ibuzela siyibone isihlubile ibuzela ishithele ehlahleni. Enkulu inyoka eGoli. Kodwa angisabulutho ngoba ngisenqabeni. Ukuphuma kwenyoka ke bathandekayo Nkosi yami bantu basenqabeni. Ngiyazidla ngami ngiyayiqhenya ngami. Umntanami ukuphuma kwenyoka uthola ischolarship sase American School. niyayizwa nindaba La utlwa ta. maphuma inyoka wathola ini How to know how stoti e? hey Uthole ischolarship umfundazi. Ebeyobhala nje Friday. Cela ungikhulekise baba ngilindele ama results. So uhambile umntanami wayakhona obhala wenza interview. Wabhala itest ngilindele ama results umntanami emva kwesimo esinzima. Engikuso kodwa uNkulunkulu wathi nasi sibusiso. Wathi mntanami wena uzowela. American School usemathubeni amaningi. Wokuthi uye overseas mangabe nje kubuya ama results umntanami uyahamba uyohlala khona eMidrand uyotrainwa khona until aze ephesheya ukhona njengamanje baba awukhona siyabonga akubusise Wa leboha uNkulunkulu modimo wa Nkosi hlona kubusise lefatshe.